Nina bakambombo omnyama nazi indaba ze-1KZNTV nifundele uphilano kacebe khulu kamzimba umntwana uyakhuleka. Sanibonani. Nazi indaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Umengameli wenza konke okusemandleni ukungagudluzwa. I-Action SA yamukela amalunga kwelikaMthaniya, kanti imeya ibungaze nezintandane. Sanemukelani nabesilo kuyindaba ze-1KZNTV. Lo ngumhlazi wezombusazwe enyuvesi yaseMpumalanga ukhanya Vilakazi uthi siyiqalile imizamo kaMengameli wakuleli Uramaphosa yokugwema ke imizamo yokumgodluza esikhundleni asiqoqobele sobumengameli wezwe. UVilakazi uthi isenzo sikaMengameli uRamaphosa sokufaka amaphepha enkantolo yomthethosisekelo okuba ke kubuyekeza umbiko nezincomo zekomiti laziwa ngosection 89 ebelephenya ke ngodaba lwephalaphala kuyimizamo nje yokuqinisekisa ukuthi kazikho inqumo ezithathwayo ngokulandela umphumela waleli komiti. Ngemuva kokubabela enkantolo yomthethosisekelo kaMengameli wakuleli nalapho efake khona amaphepha okuba kubuyekezwe umbiko ngodaba lwasephalaphala, umhlazi wezombusazwe uthi ke lokhu kungeminye yemizamo kaRamaphosa yokuvikela ke ukugawulwa yizembe. Lezi icelo zakhe ekade ezicela kuma submissions zakhe ukuthi ufisa ukuthi inkantolo ireviewe wona lo paragraph 264 ukuthi noma yini ezokwenzeka ngayo le report inkantolo ifisa ukuthi iyenze ukuthi ibe invalid and unlawful. Kushuthi ngisho nokumsusa esikhundleni njengomongameli uma kuzosetshenziswa le report ufisa constitutional court ithi cha ngeke kwazi ukuthi kube isona sizathu engamgudluza ngaso esihlalweni uma ngizosebenzisa yona le report. Kuzokhumbuleka ukuthi ngeledlule ikomiti ebeliphenya ngodaba lwaseplazini likaRamaphosa iphalaphala nalapho ke kubikwa ukuthi kwalahleka khona imali engamadola ebelholwa ujaji osewathatha umhlala phansi uSandile Ngcobo lathola ukuthi kuningi uRamaphosa angakhambisanga ngendlela kanti kumele aphendule ngakho. Lo mbiko uholele ekutheni isigungu esiphezulu sikaKhongolose sihlangane nokuthe osukwini lwayizolo sanquma ke ukuba amalungu ayo avoteleke ukuchitha lo mbiko ePhalamende. Phela sokhumbula ukuthi le reports akuyona report yekomiti, report yeParliament ngenxa yokuthi iParliament yathi kube khona le inquiry, iParliament li acceptile le report, iParliament ezobe idila nayo le report. Kushuthi kahle kahle ireport yeParliament ngenxa yokuthi umongameli uyisa lona iParliament enkantolo ekuvimbeni ukuthi iParliament lithathe izinyathelo ngayo le report. Kusho luningi kuye njengokuthi akafuni ukuhlehla esikhundleni uma kuzosetshenziswa le report. Kudala kona ukuthi amalunga ayo iANC aseParliament awaboni ukuthi bona njengamalunga eParliament umongameli uyisa bona njengamalunga eParliament enkantolo hayi ukuthi uyisa abanye abantu. UVilakazi uthi ke lokhu kuvusa imibuzo ngezomthetho wakuleli. Khona manjalo kuhlehliselwe iviki elizayo ukuhlala kovotelwa ungasabethembi ubuholi bakhe uRamaphosa obekulindeleke kwenzeke namuhla ePhalamende. Lokho kuvezwe usomlomo wePhalamende ngokuvumelana namanye amaqembu ukuqinisekisa ukuthi lolu hlelo lwenziwa bukhoma ephelele wonke amalungu ePhalamende. Due to logistical challenges, it would be difficult for us to actually bring together everybody to be physically present in a sitting on the 6th of December, which is tomorrow. So I want the honorable members who will speak now to speak to that matter, whether in fact the proposal made by Honorable Zakude, as you express your views on some of these matters, whether it is acceptable to honorable members, because I think this would be the best. The same applies to the DA, which has made a proposal for a roll call manual, and I also want to propose that you deal with that issue. Lokhu kwenzeka nje iANC ibheke engqungqutheleni yokukhetha ubuholi bukazwelonke. Indaba ze-1KZN TV kubi uNtombi khona Mvubu eThekwini.
Iqembu le-Action SA KwaZulu-Natal lokhu liqhubeke njalo nokwamukela amalunga amasha kulesifundazwe njengoba lamukela amalunga angaphezulu kwa-10 avela emaqenjini ahlukene. Lokhu ekuvele namuhla ngesikhathi leli qembu linesithangamini abezindaba besibanjelwe eThekwini KwaZulu-Natal. Imbiko esabalale emva kwesithangami sabezindaba esikade esibizwe Action SA mayelana nembiko yokuthi uPhilani Mavundla ongumholi ABC usejoyine iqembu Action SA sekwenze iqembu ABC lenje isithangami sabezindaba uzocacisa ngalokhu. Namhlanje i-Action SA ibikade nesithangami sabezindaba uzokwamukela amalunga avela emaqembini ahlukene okubalwa namalungu ayo ABC. Sinayeke la umholi ABC umnumzane uMavundla njengoba ezosichazela ukuthi kakube lembiko ibikade usukophi. Bamavundla siyakubingelela nazi indaba ezinyakazise abantu ikakhulukazi nasenkundleni zokuxhumana mayelana nokuthi usujoin Action SA. Ngabe ikhona izinto benikade senixoxile mhlambe nayo umholi wayo iAction SA kwase bakhona ungavumelani ngokuthize ukwazi kwaphutsha yona le mbiko kwenzakaleni? Sibingelela nkosazana, sibingelela kubo bonke nje abalaleli bala E-KZN neSouth Africa ikakhulukazi ke nakomalunga eqembu elihle kakhulu iBantu Batho Congress ABC. Cha izinkulumo nathi sisekunina beindaba ukuthi kunodaba lokuthi uMavundla uselaxaze ABC wajoina Action SA. Esicela ukuthi sikwenzeke kuqonde ukuthi asikho esimeni lasifuna ukuvelela ngento eyiphutha. Njengoba uyizwele bafikile abantu kuyibona bebekhipha udaba bacela ukuxolisa odabeni bachaza ukuthi udaba luphume ngephutha bekungenjalo bekufanele ngabe kubhalwe olunye udaba kwase kubhaleka lolu daba obolibhalekile kodwa ke mhlamba sikushona ukuthi siqaphelisisile ukuthi bakhona abantu ababekade bengamalunga ABC sebejoyine iAction SA esikusho ke sithi siyababongela sibafisela inhlanhla sicabanga ukuthi benze into enhle ukuthi mangabe sebebona ukuthi Action SA ingahlenze impilo zabantu base South Africa zibe ngcono bahambe bajoyine yona sise right thina ka ABC. Mhlambe ngokwakho labantu abajoyene yona iAction SA abantu bebesangamalunga ABC sicela usicisele kuloko. Ngokuzwa kwethu noma ke ngingayitholi imbiko eqondile ukuthi abantu abathatha bake baba sebuholini beABC ababili babo bebengesezona izimember zeABC sekuyisikhathi nje futhi bengezona oyedwa wabo waxoshwa exoshela ukuthi waphumela nje izidlangalaleni kwiGagasi FM wathi iEFF ilona qembu acabanga ukuthi lona lingcono eMzansi sase simcela ukuthi ngoba nali lingcono sibona ukuthi akahamba ekulona ayokwenza umehluko kulona asazi ukuthi kungani ke join Action SA. Owesibili wabo naye futhi oyomgcina emafa E-KZN esathothi masihlala sathothi kwasekudlula isikhathi esingangonyaka engesenalo iziko kanye igatsha okwelakhe kwayena engesenayo membership naye kwaba udaba olufanayo omunye koyisela likanobhala uComrade uMabika naye futhi bengasena sakhiwo kwi-district avela kuyona ne-branch kwayo nengesenayo naye kwaba udaba olufanayo ukuthi phela asikwazi ukuthi sakhe iqembu singabi nazo izakhiwo wahamba ngalo ndlela akekho ke oshiye iABC waya kwelinye iqembu eyilunga okanye ewumholi weABC. Sesigoqa ungumholi weABC uphinde futhi ubungusekela meya waseThekwini isikhundla sesithathu ngusihlalo wekomiti zokuhlaliswa kwabantu. Ningi izinto ezibonakala yilokho izenzeka asakuboni mangabe kufaka abantu endlini kunezikhalazo nangezinto ezenzekalayo la eThekwini abantu bayakhala ngokuvuza kwezitamkonke ezizigcine engelele emabhisho kuyimanje abanye abantu bayasaba ukuzovakasha eThekwini. Mhlambe kwenzakalani mayelana nokulungiswa kwengqalazinda yaseThekwini nokuthi ubambiswano lunalo eThekwini neANC lusanalo uzinzo? Asiqale ngokuthi benganakile ukuthi ningangaka ikhundla enginazo kodwa ke sizokhuluma ngalezi zaseThekwini ezimbili zokuba isekela likameya nokuthi ngingusihlalo wengqalasizinda nokwakhiwa kwezindlu eThekwini. Ukuba isekela likameya yaseThekwini ngifuna ukwenza kucace kubantu bakwaZulu lokho. Ngiyisekela likameya waseThekwini ngoba uyena koze kufika u2026 akukho kuyongisusa. Noma ungalethi indlovu uyineza amashane ungibopheleyo ukuthi angisuke ngeke ngisuke. Ngiyisekela ke likameya waseThekwini noma ngabe ubani nje omeya okwami mina ukuba yisekela ila msebenzi kowami. Okwesibili ukuba usihlalo ukuhlaliseka kwabantu ku-human settlement
kanye nengqalasizinda kuyi-infrastructure. Yebo sinazo iy'ngqinamba singakubalekeli lokho. Siyazi ukuthi besinenkinga vele yengqalasizinda yaseThekwini okuthi lokho kwenziwa ukuthi nayo sinesikhathi yafakwa phansi bingavuseleliwe. Kodwa kwasithi kuyikhukhula zaka-April zaphinda nazo zasibangela iy'nkinga kanti kwakukhona ezinye zazengo-2019. Lokhu ke kokuthi abantu abakwazi ukuyobhukuda emabhishi akuwona wonke amabhishi asavaliwe. Kunamabhishi asevuliwe, kunamabhishi angakavulwa, kunamabhishi esiwavulile saphinda futhi sawavala. Ukuze siphinde siwavale isimo uma ngabe senza ama-test njalo ekuseni emini ntambama asitshela ukuthi abantu bangabhukuda okanye ngeke babhukude ngoba iy'mpilo zabantu izona ezibaluleke kakhulu. Ngakho-ke esikucelayo emphakathini yethu ukuthi cha bangeze eThekwini kodwa basebenzisa amabhishi ukuthi asesimeni sokuthi babhukude wona. Siyabonga baba ngesikhathi sami. Sibonge kakhulu. Yena-ke umholi wayo i-ABC kusona umholi kazwelonke kahle besikade sikhulumisana naye sibheka isithangami okuthe kwagqama njengoba kuvela ukuthi kube nephutha elalithe lenzeka kwesinye sesiteshi zezindaba samabonakude mayelana nendlela ebekubhalwe ngayo ngokwamukelwa kwamanye kwamalungu kodwa ayi umholi wayo umnomzane uMavundla. Kuyona-ke i-Action SA okubekugqame kakhulu ukwamukelwa kwamanye amalungu abavela kwiqembu NFP, ATM kanjalo nayo ANC nawayo-ke i-ABC njengoba kade bawamukela namhlanje elinganiselwa ku-33 kuTebogo Sibisi ngeseThekwini. Ukhunjula abantwana abahlala ekhaya ey'ntandane nelabalahliwe njengoba sekuyisikhathi samaholidi kaKhisimusi. Abantwana abahlala ekhaya ey'ntandane SOS Mgungundlovu Maphathi lesifundazwe bajabulele ukuchitha usuku lanamuhla nemeka kamasipala uMgungundlovu Mzizuma njengoba behambisana nenhlaka ezahlukene ukubungaza nabo. Uthe kusomqoka kuyena ukunikeza abantwana uthando bazizwe bethanda nabo ngenhloso yokuvala isikhala sokuthi bahlezi kuleya ndawo. Kube injabulo abantwana abangasenabo abazali kanye namakhaya eSOS Mgungundlovu bebungaza ukuqala kwamaholide aKhisimusi baphinda baphiwa nezipho. Imeya yomasipala wesifunda uMgungundlovu Mzizuma ukuthakaselile lokho. Sithakasela kakhulu umsebenzi owenziwe uMr Ndlovu omphathi omunye wosomabhizinisi abavelele la eMaritzburg elinye lamabhizinisi akhe iCuban othe wenza umnikelo wokuthi lezi ngane ezingenabani ukuthi nazo zibe noKhisimusi omuhle kube khona okuyijabulisayo kube khona izipho abayitholayo bezwe imfudumalo bezwe ukunakwa bezwe ukunakekelwa nabo njengezingane ezihlala la. Lokho ke sikujabulela kakhulu futhi into esikhuthazayo ukuthi osomabhizinisi nje bala eMgungundlovu namaphethelo siyacela ukuthi bayenze iminikelo njengale. Uzime osebenzisana nabantu abahlala emgaqweni kanye nabantwana abangasinabo abazali uLuyanda Zuma uthe lokho kubuyisa ithemba ebantwaneni. I think mina into engijabulisa kakhulu uma isihlaba umxhele ngayo ukuthi sonke njengoba sibambisene la isisho sithi umuntu ngumuntu ngabantu kuyakhombisa lokho namhlanje sizobambisana abantu abazitshela ukuthi abanamuntu kodwa senza bakhombisa ukuthi sikhona sizonibamba njengoba ngitshela ukuthi ngangisebenza khona abantu abangenalo ikhaya ngihlezi ngibatshela ukuthi musana ukuthi ninodwa sikhona. So isukela namhlanje I think izogqugquzela or it's going to emphasize on the fact that we will always hold each other's hands no matter the storm or no matter the sunshine. So sihlezi sikhona and as much as ngesikhathi samanje for sure bazitshela ukuthi mhlawumbe it's the worst time to ever live because isikhathi esiningi ngathi ngisho ukuthi abantu will be spending it with their family. But when it's actually the best time to live because you can see how many people actually really love you and care about you. Uzuma ophinde wancoma umsebenzi omuhle owenziwa yileli ikhaya. La kuhlala izingane engiphakathi kwanyaka no18 ezisuka emphakathini wonke waKwaZulu Natal. Nakusona ke lesi sifunda sethu eyingxenyeni eziningi zalesi sifunda ikhona izingane ezila zithola ukunakekelwa ngoba kukhona ababona ukuthi ayikwazi ukuthola ukunakekelwa emakhaya ukuthola nje lokho pheceleze kuthiwa iparental care zikwi risk
ngathi lokho ke kufanele kube khona indlela la eziqoqeka ngayo zikwazi ukuthi ithole ukunakekelwa njengoba ke zila kunama programs ahlukene esibriefiwe ngawo ukuthi ayenzeka la ezinye zazo ziphathi yaloko kuthiwa i-ECD early childhood development ezinye zise kuma primary schools ezinye zikuma high schools ubese zibophezele ekuthena buye ngonyaka ozayo ukuzonikela ngemfaniswano yesikole ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisemgungundlovu ake sithi ishelele itolo sophinde sibuye futhi nezinye zendaba zethu. Nene besela sibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo ke izona indaba esithi ngezihamba phambili namuhla. Umengameli wenza konke okusemandleni ukungagodluzwa. I-Action SA yamukela amalunga kweleka Mthaniya kanti imeya ibungaze nezintandane. Sonhlala kahle wasethuthuzele esibhedlela eNgwelezane ngasempangane enyakatho neleka Mthaniya uThemba lethu Ngema uthi abantu kumele baphumele obani ababeki igameko zokuhlukunyezwa bangesabi. Usho lokhu ngenkathi ke bemenemashe ke endaweni yaseDlangezwa yokulwisana nokuhlukunyezwa besifazana kanye nezingane ngaphansi komkhankaso wenzuku ezili-16 zokulwisana nokuhlukunyezwa kwabesibhuda nezingane. Ekhuluma neziko lezindaba uMadloko uvuveza uthi iningi lalamacala okuhlukunyezwa enziwa ngabantu abasuke besondelene ongaba yisemndenini okanye abathandanayo. Njengoba sekusondele amaholidi okuphela konyaka ziningi izigameko eziyaye zenzeke zokuhlukunyezwa kubesifazane kanye nezingane nezibandakanya izidakamizwa okanye uphuzo oludakayo. Abezenhlalakahle nezokuphepha komphakathi bahlanganyele ndawonye basingathi imashi esuka eNyuvesi yaKwaZulu Ongoye yaza yophelela evula indlela ngenhloso yokuqhubha umgubho wezinsuku eziyi-16 okulwisana nokuhlukunyezwa kwabesifazane kanjalo nezingane. Abantu abareport abantu abayeke ukuvala ama cases ngaphandle ama cases sawayeke ubike emakhaya kuhlatshwa imbuzi abantu nje abahlangane bebika ama cases ngendlela efanele baza amalungelo abo bazi futhi ukuthi indawo zivulelekile nanoma yini ayikho lento ukuthi uma ufika endaweni uthi mina angisizakalanga zinike ithuba lokuthi nje uma ubona ukuthi unenkinga uvuleleke kakhulu so that sizogwema izinto ezifana no abantu abacommit ama suicide. Izigameko eziningi zenzeka emakhaya nakubantu abayizithandani. Ikhansela kule wadi nalebeli ingxenye lemashi nalo liphinde lahlaba ikhwela lelibhekise emphakathini ukuba ubike izigameko zokuhlukunyezwa kwabantu bangesabi njengoba zikhona izinhlaka ezifanele okubikwa kuzo izigameko zokuhlukunyezwa. Nje namhlanje asifike sizohlaba ikhwela nathi kubahlali balapha evula indlela ukuthi ke bengathuli makhona amacala kanje ubika amacala kuphele lento yokuthi amacala kuhlalwa enduneni kuhlalwa phansi kwesihlahla kubalekela ukuthi kuphuma amahlazo sithi nje wonke umuntu othintekayo ku-GBV akawabika amacala. Isikhathi esiningi amacala okuhlukunyezwa ayasulwa ngenxa yokuthi asuke ethinta amalunga omndeni. Ezindabeni ze1KZN TV kubika uThabani Maphumulo eDlangezwa. Umasipala wakaDukuza enyakatho nesifundazwe kwaZulu Natali uthi nakuba usabhekene nenkinga yokuhlinzeka abantu ngogesi kwizindlu zesikhashana abazakhele labo abalahlekelwa ngamakhaya abo ngenxa yezikhukhula kodwa uyazibophezela ekutheni kodwa iqambe kuphela lenyanga bebese bewufakile ugesi kuzona. Namhlanje lo masipala uvaleke izikhungo ezine bekugcine khona imindeni eyahlukene. Abahlali bakuward 21 abanye babo imindeni bekade izongeniswa endlini ngokusemthethweni sebesabele impilo zabo kulandela ukuthi bathi bathola ukusatshiswa umphakathi waseDriefontein obasabisa ngokuthi akukho hlanga okanye umuntu ozongena kulezi zindlu ahlale ngokunethezeka ekubeni ongayena wakule ndawo. Ubhlungu bami kuba sigibela nabantu bala eDriefontein emateksini bathi akhompondo lizongena la kodwa siyavota masivota ushuba singamampondo manje sakhelwe izindlu sidilikelwe izindlu lapho behlala khona bantu bala eDriefontein bakhuluma bathi alikho impondo akukho umuntu azosuka ngaphandle azongena la phezulu babona nabo bengenazi izindlu kusuke impondo lizowakhelwa la bakhathele ngamampondo ala eDriefontein uba ngubani andizusho kuba sihlolo kwasigibela nabo siyana bedolophini bathi bazochisela abantu aphezindlini. Imbiki evelile ngesikhathi kwethula lezi zindlu iyona leyo ukuthi kwamanye amawadi athinta ngenxa yesikhukhula bekusulakala indawo la bazokwakhela khona
ngakho umasipala uthatha isinqumo sokuthi uzobaletha ngokubahlanganyela ey'ndaweni ezahlukene bezohlala kuzona lezi ndawo. Aniwa 21 ngokuchaza kakhansela yakhelwe ke ama-VDs awu4 engiyazi ke kangconywana kuthiwa kunendawo kuthiwa kusesinqobile isinqobile ke indawo informal settlement abantu laba basesinqobile balinyalelwe kakhulu kodwa ke siyamasenza ama-assessment asangayithola indawo esuitable esingakwazi kwakha ama-materials kuyona esinqobile so kwase ukuthi ke sizosebenzisa indawo ke eseDreamfontein vele owner womkhandlu eyivele housing project area sase sikwazi ukwakha ama-materials awu-60 kuma-site kuma-land parcel awu-2 oku-site A la esikhona ena 30 units phinde kube u-site B lapho esoya khona ena 30 units nakhona lapho ke sobe sesifaka abantu ke abahlala khona la wa21 kodwa ke abahlala esigcemeni sasesinqobile area abazobe sebengena la nabase Dreamfontein okubalekile noma ipriority ukuthi abantu bekwazi ukuhlaliswa endaweni ezizokwazi kuba safe bengaphinde futhi maqhamuke imvula njengoba sise kwisizini yemvula nje bephinde futhi bebe flooded. Namhlanje lo masipala uvula izindawo ezahlukene njengoba ubukade unamaholo angu12 ubukade ugcine khona abantu kepha angu8 asevaliwe waphinde wathembisa ukuthi lawa manasele ngoshaya isikhathi sancibijana noKhisimusi esevaliwe nawo. Echazwe ngukhansela wakule ndawo uveza ukuthi uyalwazi udaba mayelana nezinsongo eseyivelile ngabantu abazofaka kule ndawo wathi lokho ukuzwe ngawo umphakathi wasolela elinye lamakhansela elinye leqembu lokuthi lona elihamba liqoqozela umphakathi ngokuthi kungavunyelwa abantu abangakuyona kule ndawo ukuthi befakwe kulezi zindlu. Kuteboho Sibisi ngikwaDukuza. Owesifazane wasenseleni enyakatho KwaZulu-Natal omele abakhubazekile uThokozile Ngcobo uthi kubalulekile ukuthi abantu babaqonde abantu abakhubazekile futhi babahloniphe kwazise nabo banezidingo ezifanayo nawo wonke umuntu ongakhubazekile. Khuluma neziko lezindaba uNgcobo ngenkathi bebungaza usuku iWorld Disability Day unxusa abazali beingane ezikhubazekile kuba bangazivalele endlini kepha ke bazikhiphe ukuze zikwazi nokuya ezikoleni. Njalo ngokuqala kwenyanga uZibandlela umhlaba wonke uyayubungaze usuku lwabakhubazekile olubizwa ngeWorld Disability Day. Lapha kuningi okuyaye kukhulunywe ngakho okuhlanganisa ukunakekelwa nokuphathwa ngendlela efanele kwabantu abakhubazekile. Omunye wabakhubazekile waseNtseleni uThokozile Ngcobo uthi abantu abakhubazekile abaphathwa ngendlela njengabo bonke abantu. Kanjalo nabazali bezingane ezikhubazekile bangazivaleli ezindlini ngoba nazo kumele zikwazi ukuya esikoleni zifunde. Ukuthi abantu be-understand ukuthi nathi sabantu sinawo amalungelo akugcine ngokuthi kube khona Happy Mother's Day no Father's Day no Christmas but usuku le-disability it's whereby nathi sifuna ukuthi abantu be-understand bazi ukuthi siyabantu sinemizwa sikudinga kusengekuningi sisuke sidinga nje kuphela uthando ukuthi umzali kufanele ukuthi akwazi ukuphila kanjani nengane ephila nokukhubazeka njengoba namhlanje sinabo abantu abasisiza ngalokho cizelesisayo kulokho ukuthi kubaleke kangakanani ukufunda. Lo mcimbi obubanjelwe ihholo lomphakathi eNtseleni ngokuhlanganyela nomnyango wezempilo esifundeni King Cetshwayo ubuhanjelwe abantu abakhubazekile ngezindlela ezahlukene. Isikhulu emnyangweni wezempilo sithi abantu abakhubazekile babhekene nenkinga yokuhlukunyezwa ngakho ke umphakathi kumele ubavikele baphinde nabo bathole izitsiza njengawo wonke umuntu emnyangweni wezempilo. Abantu abakhubazekile bangesabi ukuza emtholampilo nasezibhedlela ukuzothola wonke ama-services esinawo awabantu abakhubazekile futhi siyanxusa siyacela ukuthi imindeni nemphakathi ibavikele abantu abakhubazekile ngoba siyazi ukuthi basengcupheni ukuthi bahlukumezeke bona kakhulu kunabanye abantu. Umculo nomdanso nezikhulumo ezakhayo ezinye zezinto ebezihamba phambili kulomcimbi. Ezindabeni ze-1KZN TV kubika uThabani Maphumulo eNtseleni. Ake sithi ishelele itolo sophinde sibuye futhi nezinye zindaba zethu. Asibonge nina beselo siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze-1KZN TV nazo ke zona indaba esithi izo ezihamba phambili. Umengameli wenza konke okusemandleni ukungagodluzwa. I-Action SA yamukela amalunga kwelikaMthaniya kanti imeya ibungaze nezintandane. Ake sibheke engosini yezomnotho.
Iranda kuleli bizo 17 rand 46 cents kuyidola lasemelika bengu 21 rand 25 cents kupondo waseBrithani libe ngu 18 rand 31 cents maqhathaniswa neeuro yase-Europe kanti intengo yegolide yona ime $1,770.57 cents ounce uthi intengo yayo ongahluziwe yona bengu $82.68 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu laseKapa iCape Town City seliqinisa udongo lalo lwasemuva ngokusayinisa umdlali okwabagijima kwiqembu leKaizer Chiefs neBidvest ngaphambilini uLorenzo Godino. Lo mdlalo ke wadlala nakaBloemfontein Celtic usayindeke inkontileka eminyaka emithathu naleli qembu laseKapa lodumo. Lo mdlalo uza kuleli qembu nje uchitha amasizini wonke amabili egijima kumaqembu amabili asezweni laseDenmark okuyi-HB coach kanjalo ke neVibok. Ake sibheke nasi isimo sezulu esingalindeleka. Nina bomlilo othatha ushisa ikhotha zasedlebe kokoshane isemabedlana kwamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi khumu kuze kube ngokuzayo.